Sanibona Mzansi, ngiyathemba niyaphila. uZwide waseHluhlukelo bafowethu King Bhoboza le kaBhebs Odumo akayinikeza ubhuti uVezi lapha eNanda Rank, ibhulukwe leli lika Bhebs Odumo, ishethi iwasha kumazi uthatha iy'phalasebenzi kodwa izaza leli ngamthengela lona kubafowethu nebhande impahla zakhe lezi la plastic ey'ngcolile edinga ukuwashwa. Nakho-ke la engifuna ukufika khona, sathi uma sisuka naye ekhaya kubo, Zwide ngibothi ngiqonde kanjani ngithi mina athi Zwide ngicela ungiyekele ngiqonde kanje, iy'mpahla ngizoyibuyisa kusasa, yabo. Ngathi kulungile, hamba nazo, cause ngangibona ukuthi naye ufuna ukuvela kubantu emuhle nje osukwini, yabo. Nangempela ngimdedele ngimtshele ngithi okay, lezo y'mpahla kuyibuyise cause sohlezi siyisebenzisa kwesinye isikhathi uma sisuke sihamba. Hhayi, ngimnikeza imali ukuthi ahambe yolala e-shelter-ke la ngoba usalala ngekhaya, hambe ulala e-shelter la ngalo u-R30 bese uthenga ukudla ahambe. Ngakusasa ngifike ey'gqokile iy'mpahla, isicathulo nje sasidabuke kancane, ngithi mina hamba-ke uthenga ukudla la bese uyoshintsha ubuyise iy'mpahla. Shuthi ngasheshe ngahamba-ke, lihle iqiniso, ngasheshe ngahamba angakabuyi. Izolo shuthi ngahlala usuku lonke ngimlindile, shuthi ubebhizi-ke edansa la kadansa khona eNkabimalanga. Wafika late ntambama, bangifonela omunye umfowethu esiphanda naye, shuthi bengibhizi-ke kukhona la engishutha khona, ifoni iku-silent. Shuthi uma efika kulethe lezi mpahla lezi, yabo. Into engiyithandile ukuthi akakhohlwi ukuthi lezi mpahla afuna ayigumule aphinde ayibuyise kumina ngiyoyiwasha ngiyibeke. Akukho nokukodwa kudayisile icathulo, nazi ibhulukwe nali, ishethi nali, izaza nali ngangihambe nalo-ke izaza ngathi kungenzeka uyibulale. Ibhande nali akalidayisanga, lezi beyivele zikimi lezi. Kodwa-ke okay, ngizofika la engifuna khona. Lezi mpahla lezi ngoba zila nazi, zila engifihle khona ikhanda nami. Ngizoyithatha njengamanje ngihambe ngoyiwasha la kuwasha khona ngo-R40, okusho ukuthi abantu baseMzansi ama-R10 wabo uma bewafaka noma baqhubeka bewafaka azolekelela ey'ntweni ey'fana nalezo, ukuthi uma sekuney'mpahla idinga ukuwashwa ziwashwe. But ngizoyilungisa indaba yokuthi ngithole umuntu ozongisapota njengokuthi awashele uBhebs Odumo for free. Ngizoyilungisa leyo, khona iy'ngane ezavele ey'hlala eMarais ukuthi cha zizongiwashela uBhebs Odumo, ukuthi zizomwashela, so yilungisa indaba yakhona. Njengoba ngathi iy'mpahla ngifuna y'hlale kumina, ngenzela ukuthi zingagugi fast. Yahamba leya ndoda leya, ayidlali. Ngifuna igweme nalokhu hamba kwayo futhi manje. Uyibamba e-workshop, Durban Station, emakethe, eNorth Beach, eShaka, yonke indawo. Into engiyithandayo ukuthi iy'mpahla uyibuyisile, nazi zikhona, akayidayisanga. Namanje usangikhombisa ukuthi uyafuna ukushintsha. Iyodwa-ke into engichazayo la, isicathulo nasi, esinye sibuya sinje. Ayishuthi bidasi mambana, bengingasafuni ukuba uBhebs Odumo, besifuna ukuba ubani, kuthiwa ubani, uMichael Jackson, ngazi noma ngipronounce kahle yini. Nasi isicathulo sinje, but ngibonga ukuthi usibuyisile. Uzobona ukuthi siyathungeka yini, cause le Bhoboza le ngiyithandile kakhulu. Ubuyisile impahla nazi. So ngithi anginikhombise ukuze nani nibone ukuthi uyimisele ukushintsha. Nizokhumbula ukuthi siyile ekhaya kubo, igama engibuye nalo ekhaya kubo engingathi ngilifake emqondweni elokuthi kuthiwa akayimele. So njengoba kuwumuntu ongafundile, onganasicucu, ongana-ID, kuthiwa akayimele. Mina-ke njengoba kuthiwa akayimele, ngizohlezi ngimkhulekela kini ukuthi nimphosela khona. Kuhambe isikhathi mhlawumbe silungise indaba ukuthi athole umsebenzi.
but okuningi sisazokhuluma ngizongena naye ku-live namhlanje. Lo live ngizobe ngiqopha nangekhamera, sikhulume nje ngohambo lasekhaya ukuthi lube njani nje. Nabantu abathanda ukubuza imibuzo kuleyo live engizobe ngiyenza ku-TikTok, angeke ngisiqinisekise isikhathi ukuthi ubani, cause anginayo isho ukuthi ngizohlangana nini naye. Leyo live leyo ngizobe ngiyiqopha kodwa ngekhamera, full video ngizoyifaka ku-YouTube channel bese ngiwafaka naku-Facebook naku-TikTok. So u-Babes Wodumo Mzansi ngicela kube ngowenu, kungabe ungwase-KZN kuphela kodwa kuzona zonke iy'fundazwe, simthathe simbeke kwelinye izinga. Danko.